Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, Baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ake sikhulume ngezinto gogo zothando zabantu abasha. Awu amadoda ahlupha kwakho. Awafuna ukuthethe imali? Yebo. Amadoda ahlupha. Abaleka nebonus. Ashela gogo umuntu uhleli siyaphuza la useshela umngani wami. Yebo. Usebutshela ukuthi ngiyabanda ukuthi kodwa njalo mangingalutho ukuphephela kumina. Yebo. Akafuni ukondlingana lo muntu. Akafuni ukumthengela igama lokukamini wena ngoba vele ukuluka akangibeki yona. Ikuthexa ngiyazi. Kusho labo mama kusho nabasemakhaya. Siyabekela ngani phela lezi zinto imonyo into ezikhala kahle ezimnandi. Abantu bafuna umendo bafuna ukushaya. Omunye utholile iblesser. Kodwa lithanda ukufika kuyena malizoyitika licabene nomngane. Alifiki nje kuyena lithi hayi siyalobola manje sekuwukuthi manje. Khuluma nawe. Ngaphandle manitha awuphendule lo mbuzo awuhluphi. Yona nkinga engeke ngisho ukuthi ibhekene nabantu besifazane kuphela. Okay. Bona ubulili bonke. Because nabesilisa bayahlupheka. Nabesifazane bayahlupheka. Ngeqamba manga ngidlale ngezingane zabantu zesilisa ngithi ayihlupheki because i-game edlalwa othandweni inzima kakhulu. Ukubiya bhejelwa ngabe sithi ayiwashaya wine yami club. Because la othandweni lo wesilisa uthatha kancane lo sendlini. Ngenxa ukuthi laba basemnyango bagqoke noma yini endlini omnqabelo ukuthi agqoke. Bayikhindele. Lo sendlini usemthathile usesendlini use right. Sekufuneka agqoke okufihlayo. Kodwa uyayihalela into encane abaqhezu la. Bese kuyona futhi ingabadi yethu thina abantu besifazana asaneliseki. Siqala phansi ukuthi aphumele umfana osebenza uqale phansi futhi uphumele lo mahlalelo ngale endlini ongase uyobambana naye futhi. So ngakho ngithi masayidi onke angifuni ukuthi ofuna ukulungisa akangalungisi ngoba ulungisa besifazana. But besifazana bathi gogo ngixoxa ungena emlobeni. Kodwa bathi abesifazana kusho bona bathi yabona lo sebenzayo right la lo ngasebenzi hayi yabhala ipheli lakhe ethi phela libhala namanga nakwahlela ngibuza ukuthi namanga yena isho umfana yenkomo ngokubando yabulo nethrobo hayi layimfino balekile abantu besifazane angisho ngiqinisekise lo mzimba onawo ithi amen. Ikuyela uma uyitshela ukuthi uzomzwisa lo lento akuzwise yona uzomhlukumeza ngoba naye ungihlukumezile. But mina ngifuna ukuthi owakho umzimba ohlukumezekayo. Owakho umzimba ukugcine iminyaka lemide uphila. Uma uyikhandla wena owakho umzimba olimalayo. But ke ufuna ukuthi abantu besifazane cela ukubuza kubona ukuthi intoni emnandi ukudla okuphekwe namhlanje nokufudumeza. Ayikho into engayisho mina fudumezana. Because lokho kusha akona lokho abakuthanda. But lokudla lokudala okade kuphekwe izolo osekufundunyezwa kusasa. Ikona kudla kumnandi ngoba awungeke angithi ngeke uzukudla ubanda uthi kumnandi. But okusala uyahamba ukufundumeza bese kuyashisa. Nemuzo ukuthi ngoba khona isho niyazi ukuthi omunye ubhizi usekitchen manje kanti hayibu niyamuza ukuthi use bedroom manje ukuphi fudumeza umuntu ohlala kunesikhathi abaphila kusona mabafudumeza ukudla abakade bephekile. Amazwi ami lazothi nabe bafishane abantu besifazane mabafudumeza
ukudla kwabo ngoba kumnandi ukudla kubanda labantu ke abasha gogo bajwayele ukuyibiza leyo method noma leyo ndlela echaza ngokumaintain ukuthi hlala uyinakekele lento khona izohlale ifundumele hayi usazuziyekelela ukhona umbuzo isimo esibheda kakhulukazi kodwa nakhona abantu besilisa nakubona abafudumeza ukuze ukudla kwabo kube mnandi phela ayikho into eningi engakwazi ngcono mangixoxa esigodlweni ngixoxa nalowo muntu oxakeyileyo nto ngaleso sikhathi but ngeke ngishawode ngithi le mndeni kodwa miningi imindeni emanyango sometimes nawe kwakho ke wabhunguka yahamba inkosikazi yalanda isikhafulo yakubuyisa ngaso yakubamba ngokokotshitshi wahlala phansi uzothi nje uma uphumela lapha eminyango ukhumula uqimbe ubambele isinqo usibekela izandla uthi nawubona umuzi wami kanti inkinga ukokotshitshi kwakhe isimuzi wena wawubhungukile wena amadodakazi sabo cha kunjalo insizwa ngithi Baby on Apple. Right, sizolugoqa kuhlelo lethu ngoba sizongena kolunye ngidala. Kodwa ngiyafisa ukuthi manje seligoqa salwazi uke uxoxela abantu ukuthi leli dlozi likuwena la kuphumusa thina siyazi. Leli dlozi likuwena la kuphamandla thina siyazi. Sinezinto ngoba ufaka izandla nawe empilweni zethu. Ngifisa ukuthi umhlebela nje kancane. Akaqali lokho ukufika la. Lesango manje senisibuka yaqala ukufika la. Siyasafika lana sihamba siphethe imbuzi mangenza iphutha zazihlanu ezophuma pholo ukuthi hambe ekhaya mfana uyofuya. Awu ngadideka ngathi lo muntu. Kodwa ngathi ukucasuka ngoba ngathi ngifika kwakhe. Olibuleni ukuphapha ngoba ngangacelanga. Ngangiyomshutha nje. But awu ngezwe mkhulu. Hawu nomphuna ngethu yezwe mkhulu. Yini akakhuluma nomkhulu wakhe bebodwa lapho uzokuma lapha afuyeza mkhulu. Athi ayikulungile mkhulu. Hayi ngomtshana mkhulu. Inyanga ke leze ngishutha ziyaza ngizwana nokuhlolela. Umpetha ke lo. Wangayi mathambweni akhe wangasho uthutha umoya. Bathutha umkhulu wakhe ngitshela ukuthi wena uzoba nenkomo eziningi uzofuya. Uzoba nemfuyo uchithizala. Kwamanje kubeke ngami ngabe ngithi phuma nayo inkomo kodwa ngokuthi asikho eplazini lami ungathatha noma imbuzi engakuyifuna la kanti mina hayi konke sinamphikisa umkhulu angithi ngiyameja ukuthi imbuzi siyahlolelwa yabona athi hayi no asayijaha igogo wadinwa wafika nembuzi la ezihlanu nasi kwakuyimpongo eyodwa bese kuba yifazane ezu4 ezinhle zimhlophe njengamanje ngoba ngemuhle kanje yanikoleti isisho ngihamba nathi ngikhala amanibhike ngiyavule ngibukele la nathi nikho duku wadinwa wabuya nenkomo wenza nawo la ekhonopia futhi enkulu engabo wathi ngathi wena uthi umkhulu wakho ngifuna ube nenkomo eziningi hamba ufuye onginika awuzashintela ngabe inyanga ilethi inkomo ke ngeke yaqalwa ishula ngikhuluma nje ekhaya manje ngisabe shukusho ukuthi sekunenkomo engaki ngilezimbuzi engaki futhi ngilobolile futhi ngivulile kancane liyabona kodwa kusekhona futhi kunengane yafisa ukuthi ixoxe lendaba ezimnandi zanamhlanje gogo kodwa ngokomlomo wakho kodwa manje sixoxe zona ngifuna sincike into ebalekile nemqoka mangageji usuku la ngomhla ka7 kuDisemba la uthi khona ufuna ukuhlamulela wonke umuntu othi thina kuyahluluka ezinyangeni ngoba seyibiza imali enkulu engaka wathi uyawuhlaba uyawulawula uzomcorrecta kwi-date mangigeja khona kodwa kunento ekuthiwa ngesilungu special eShoprite eCambridge ejwayelana lapho khona uzofica izinto zingafani nenani elijwayelekile nalapha ke eminyangeni ngacela ukuthi ayibe khona lento yokucabangela abantu ukuthi akubona bonke abakwazi ukuthenga umuthi odurayo
Even sazi kahle ukuthi emithi ibahambisa amazwe iyabiza. Mawungabuza lo muntu nje nokuthatha ipassport yakho gogo uyibeke la. Finish. La eAfrica mhlawumbe mawungasubathi ifahla noma amathathu gogo bathi sunyathelela wanyathelela. Manje singene kulokho engifisa ukuxoxela bona. Okuzosiza wena mawusheshe wasukuma. Amazwe nje so abe kuwo. Abafethu mina ngithe ukuthwasa kwami nje ukuthi South Africa usondeze nje khona okwesibili ukuthwasa ngoba nje mhlawumbe usakhalisa ukuyothwasa kanye thwasa kwami nje kuthe South Africa ngathwasa ngaqeda ngathwasa for 2 years nenyanga ezine uhlele emzini womuntu ngabuya lapho ngangahambi ke ngihamba nge-wheelchair kuliswa ihlozi ngabuya lapho ngajabula sengiqedile hawu kwangithatha ngiphosa iSwaziland usuyothwasa eSwazini ngathwasa eSwazini wale la ngithi ngajabula ngathi ayisengiqedile Stephen somthisha kwangithatha kwangishonise endaweni yaseFanmere usuka manje eSwatini uzokhishwa yaphothula la yaphothula nje kahle ngajabula lapho ngathi ayidlela impande yokuhlehla kamnandi la ngiqala futhi idlozi la ngibamba la ngihlehlisa futhi la ngithatha la ngishonisa le eMozambique la susa ke manje selikise eMozambique selithi ke manje eMozambique angiyiko thwasa impande yamandawo ngihamba ngayo kwenza indawo okay uma ngenza indawo lapha bangithatha bangivele ehlabathini bangishiya khona ngivele kanje ngekhanda bayigodukele bangishiye emanzini olwandle iseMozambique la ushiwa emanzini olwandle enhlabathini ombele phakathi wafaka umngaka gogo wawusumncane imnandi mali yamatekisi nami ke ngayitshili ngathi ngingqinqa ngempotho bonke yaphenduka isilwane somhlobo ngibe kunyawo ndodwa yabashiya lapho ngaze ngaphuma ngabona 9 ekseni bengishiye ngo8 ngayizona ngabuyela ekhaya ngiyezwa njalo ukuthi ushiwe inyanga sengiyophahle ehlabathini ithethi ngiyophakela ukudla ngiyojabula lo kanti ngifika nje ngilindwe nje izangoma amadladla lapha u9 wonke lamadlala kumele ngiphahle ngihamba ngamadoda isompa yami nje ngiyazi ukuthi yashona phela esedolweni hamba ngikuqhankasa phansi ngamadolo phansi iphahla yonke lento ukufihlelwa wenzani ngajabula ke lapho ngathi ithele umidlozi selithi kumele ngiyokhuphula ngiyenze lento yabantu abadala abaphezulu ngathi yabona ke namakhweleni senongixolela ke sekahle angeke ngisaqhubekela phambili ase ngiqhubekela ngokuhamba amazwe ngokufunda Mozambique nje ayicisha ayikho indawo engingayazi eMozambique angiboshelwa komshungu kufika phezulu koZambezi lokufiphala acisha kukhona ngingahambanga khona Malawi kabuye ngathi Ghana ngathi Tanzania bese kumele ngiye eNigeria manje ngabanjwa ukuthi ngishaya eThailand kakhulu ngaphandle kodwa ngithanda ukuthi eThailand usukuyo lapho asaxolele angisayi kokufunda kokwenzana suke ukuthi nje ngiyalapha leweziluka lapha bawu4 abawu5 ngingene emabhaneni ngiphenduke ngibuyele ekhaya kodwa lamazwe ayi mosquito ngidlile nje awamazwe ngamazwe ngiphuma ngapha ngifuna usizo into yami ithi sebebaningi abantu bangale ngala uma beshaya ngesifo sizosihlula thina ngenxa ukuthi asiyazi lento abalapha ngayo yangale amazwe so ingakho ngirawunda lamazwe ukuze ilento yami ithi ingahlulwa isifo because banemzimuka le thina umzimuka ngala sina yes so izifo zakhona ziyahluka laba bamanele bethunya olendlu izithi ihlahla nje lesa sikhulu ngaphezulu kwami ngokukhupha so nje ukufunda ke uma uyisanga ungathi yangithi singabe ngibheka ukuthi ngizolapha manje uma ithasisi uyafana nomuntu ufundile nje ustandard 10 waqedwa ecollege uzawufesa usokumele ubuye ufesa manje thina zangoma zangala besiphothula namhlanje
wazi ukuthi le mali okade uyibona lapha eMakhosini esigodlweni sengihamba amazwe angaka ucabanga ukuthi uzoyibona mina mangibiza u45,000 umuntu ngiyawubiza lenganankinga mangabe excited bese ubone singaphatha nginawo manje khona abasebabhalweni abasuka kodutshwa bobani mangabe efika ngithi mina mayingekho imali phindele ekhaya because lento eyifunayo phela ile ejulile efuneka uyibhukele imali bese kuba yilona mhlawumbe benenhlanhla nami ngibuke konke unkosi yami uxakekile lo muntu engikuphi umsebenzi noma ngikuphi intoni ahamba yophila nabantwana angimthwasisi unamandla ozakanayo imali because idlozi nawe uneotho awuyi unemali idlozi alikuthanda umuntu onemali awungeni lutho uma uya kothwasa unemali but abantu abaningi bathwasa bengenalutho ukuze bazuze something uma sebeqeda itwaso Lanza ukuthi sizofika ke kwinto ekuyiyona eyingqikithi abanye benu abazobeqala ukubona into ecishile kanje iyenzeka. Kodwa ngifisa ukuthi singene sigxile sizoyazi ekuthenini ugogo wabalila amazwi. Sizomayinaza lelahlele kulo simayinaze naleli abezoya kulona wasephazanyiswa ahambe waya kulona njalo. Futhi mawukwazi ukwabala iAuntie Caroline ilayise lakho. Lolisandla lakhe mawami uzosuka umusha igama lakho nesibongo bese usibalela ngamagama lamazwi. Ngiyabingelela nonke nikhona phakathi. Yebo. Ngibingelele nonke. Ngoma ngubane ke mina dala la ifuna ube 1426. Mbovu. Yebo. Amazwi oswahambile mathathu. Ngazi noma leli angizulibala leli lala seSwatini 1 nase Mozambique 2 naleli ongakwazanga ukuthi kuphinde kuye kulona okay ngicela ugijimela uthole ugogo ubisi fanele aphuze ubisi simshayile ihlobo ahlale ephatha lawo babile la sizozama angaze kubalulweni la ngoba siyakhuluma ngizocela ukuthi la kwenziwe uplan ukuthi kuthole kunobisi lapho plastic nemnike lona umthoba inhliziyo ukhona owazwile lamazwe othi mina ngiwazwile ngawabala maningi nje ngiqamba manga ashiwo la ukhona owazwile othi ngawabala endlini sizwana ukhona owazwile ukhona Lolan ngisithi cameraman. Owake sithathe nangu baba. Lo wejezi elimvinqo vinqo. Silalele uzoyichaza nje igama lakho lesibongo bese uphakamisa iphimbo. Ngizocela simlalele boma please. Makhosi Mngoma. Isibongo. Amazwi angayanga bona. Angahambile Swaziland. Mozambique, Kenya, Nigeria akakazange ukuyona ngoba waphazamiswa isimo esithile. Thailand waya kuyona. Should masikala phansi swabala sithi 1 Swaziland 2 Mozambique miyekeni uwasha iphela nje nomtshela 2 Swaziland Mozambique Thailand Ghana then Nigeria kwaphazamiseka kuyona ushayile ngaqeda kushot khona waze kushoteni ningasho khona waze ukuthi kushoteni awuyibalile Ghana right asipinde futhi angithi sithe South Africa siyibali sathi neNigeria ngayanga kuyona siyibali sesibala hambe wona 1 Swaziland 2 Mozambique thula phela mina baba the more bekhuluma bekulekelela bazosenza sithathe omunye shothi bakhuze nawe uthi awucela kusizwe ukhuluma manje usuke engabhizile endlini ngaphandle koqobi ukuthi akakhuluma khuluma ngensizwa wami 1 Swaziland Mozambique Ghana Thailand angayanga kulona ke iNigeria waphazamiseka iliphi leli shodayo khona waze yotshodayo
Akekho waziyo. Sidlule. Mawazilula isandla. Awu 6. South Africa neNigeria siyibali. Sambe. 1 2 Mozambique, Thailand, Tanzania, Ubani lokutshela la? Siyadlula ke kulombuzo ngisawubuza. Ngiyenzela ukuthi ufundise ukuthi once nona siyadlula kulombuzo. Sacela ukuchaza kulalisisa ukuthi ngizobuza omunye umbuzo baxhaphaza. Uma ngikhuluma ngomuntu onesihe njengoba ngichaza ngikhuluma ngalomama. Sengichazela into angenzele zona ngazi namhlanje uzongenzelana. Kodwa ikheke sengilibonile. Kodwa ngisafuna sikhulume ngento afuna ukuyenzela umuntu osekhaya nento afuna ukuyenzela umuntu ola. Umelalele kahle wasenyanyoba waya kaMakhosi Mngoma. Ngixoxela ngithi ukuthi eShoprite noma kuphi kuba nepesheni. Njengoba sithi lapha kwaMngoma kuzobe kunespecial. Niyezwa ngithi? Lesi special esokusiza wena othi awuthathe entweni nozimisela ngokuzibona udlondlobele shoda phansi bakho. Sakwazi awusinabele. Usuku mina ngithe u7 makuthi ngenza iphutha uzomlekelela futhi ungiqondise. Xoxela abantu kuyobe kwenzakalani kaMngoma, usetshenzwa kanjani, ithini inkokhelo, inhloso yakho yini? Ubamaphulo bonke washo eqaleni ukuthi abantu abaningi sikhala ngokuthi abanayo imali. Uyena nje wasifaka kakhulu kulo ngekhanda kulezi impesheni amanana aphansi. Bengayasho athi cabangela abantu. Sabuka kuhle ukucabangela abantu because uyafika umuntu ufuna into yenhlanhla, uyafika umuntu kakhulukazi lapha kaMngoma into esizobe siyilungisa kakhulu umdliwa nje iwona esizobe sidila nawo umdliwa kakhulu because wona ubulele kakhulu impilo zabantu. Abantu badliwa isife ekuthiwa umdliwa sesibahlulile kakhulu la eSouth Africa ngoba sisipoko. So isipokwe esivele sifakwe phezulu kwakho siqede yonke into onayo noma ngathiwa ubuka rich unemoto unempilo eyaphambili siqeda yonke into. Angikaze ngibone into ebulala ngisho ugesi ukukhanya kagesi phezulu tothi sekukhanya ilight eyodwa kade u5 ikettle ufile istove ufile i-iron ufile ifridge kuyafa umbhede uyawohloka ikhabethe kuhlokile endlini babacabana bodwa sekhona usethatha imali akusesitshotshana nasodwa iyadla lento iyagikhinqa imoto ufa abantu injani. Umdliwa iwona engizobe ngidila nawo kakhulu ngoba iwona esengiwubonile because omunye ubhuti engimsizile waseGoli othi yacela ke uphinde kusiyaviva usiza abantu ebebehlupheke njengami ubakhipha umdliwa. Uthi omunye ubhuti mina ngizofuna ukuyokhuluma uma usethi uyakhuluma ngelanga ngiyotshela abantu ukuthi bekwenzakalani empilweni yami ngesikhathi nginalesifo ngingasi-understand ukuthi siyini. Number 2 wethu uzobe kuvulela abantu inhlanhla. Number 3 wethu kuzobe kuvikela abantu njengoba uDisemba. Uma siye emakhaya silindwe ngochef kakhulu, silindwe ngombhulelo, ngomeqo, ngoyitroki, ngontoni. Kuyaziwa ukuthi nizobe nihamba emakhaya, nihamba nidla, nijabula. Loya yawevele fungile ngeke babuya nje sobathola la. So hamba ke uye ekhaya uqinile, ungabuye ekhaya sewuxoshwe emsebenzini sewuphelele umsebenzi. So izinto esizobe sisebenzela phezulu kwazo zo3 uzobe kuyinhlanhla, uzobe kukhipha umdliwa, uzobe kukuvikela abantu laba bazobe bethi siye emakhaya sizobe sifuna ukuphila ngokhisimosi masibuya singalahlekelwa ukulungiswa kwemisebenzi yethu. Bese kuthi ezinkokhelweni zobugodla sikhokhisa nje 3000 kodwa joining fee yakhona izobe u500 rand. So uzojoina ngo500 bese wenziwa lokhokha lo3000 ukuthi ulasho umdliwa u5.5 ma ulapha ekhaya.
ukuthi bewenziwe inhlanhla iqala ko-4.5 ize ifika ko-10.8 but uzokwenziwa nenhlanhla wenziwe lomdliwa mawunako konke wenziwe lokuqiniswa uma kuukuthi yonke lento kuwena mawuhlolelwa ngaleso sikhathi iyatholakala ukuthi unawo because bonke labantu kumele baqale enhlolweni kuqala ukuze kutholakala inkinga yalowo muntu ukuthi useze wawa wazibabukwa abantu esephelelwe yintolo esephelelwe yona yonke into yini bese uyilandela ngendlela ebekwe ngayo phezukwakhe sizobe sifuna ukusiza abantu bekulezo ingxenye abantu ababhekene nazo bese kuyokwenziwa impophomo yenhlanhla okuyiyona ke la sigeza khona wonke umuntu udinga inhlanhla angathengi imoto ezimbili ngamasonto amabili bese kuthiwa ngathwala inkinga ukunakekela umzimba osebenzayo uyanaka umzimba odinga impumelelo uyanaka umzimba odinga imali uyawunakekela ngoba ngeke uhlale imali kwena ungawunakekela umzimba wakho lo mzimba wakho nje awukazi ugabe ngo10 rand awukazi ugabe ngo20 rand umuntu uqhatha ngo10 rand 20 rand 50 rand 100 rand 200 rand ukuze mangikubona endleleni ngicabanga ukupha 10 rand mangikubona ngicabanga ukupha 50 rand ake ucoshe nje imali phansi ugeziwe ake uye eCasino uthi uyaganga uthola 250 uyini umzimba wakho uya-attracta imali la uyibona khona uyayisondeza makungekho mali emzimbeni wakho uphikwa ngisho na-1 cent ekumele ucoshe phansi bamapholo kafishane ngoba siyeza round 2 umdliwi wona phela lo wenza ukuthi kade ufake 100 rand esikhwameni ubone sekusele 50 rand noma sekoma uthi imali yanyamalala noma iyancibilika ngamanye amazwi umdliwi ukuthi unazo izinto zo 45,000 futhi ikhona nengaphezulu kwalokho kodwa uthi kule game uzobenza umusa nothando kubantu abafuna ukuthi uDisemba wabo kuba uJanuary uvuyisela ingane esikoleni uphile ibhlungu lento ukuthi uyasebenza la edolobheni kodwa masubuyela ekhaya ufika ujabule masubuyela emsebenzini sothola ama short time ngoba uhamba ungaqinisiwe ukuthi lezi izinto ezitshalwe egcekeni zingamelani nawe zifeyile so kubalekile ukuthi abantu besuka beyithathe bevakashele kaMakhosi Mngoma ngaluphi usuku futhi sibhalisa kanjani wow because mawusuthi ke 3 to 4 days zoba nzima kakhulu ngoba ngumuntu isikhathi ongenaso nje ngalendlela esimama mhla ka7 isabathu umgqibelo mhla ka8 yisonto inyanga uzibandlela kaDisemba niya nonke esigodlweni kaMakhosi Mngoma Adams istophi kwamcineka la idolobheni bawathola kupha amateksi khona umhlanga 7 bapha uzobuka umgqibelo ngathi ngesabathi impela umhlanga lesonto yes asisiqale ngolesihlanu futhi bengatheleka ngolesihlanu nge2 ngelanga lesithupha umhla ka6 ongcono use u8 wethu ube walaba abasuke sebegijinyiswa impophomeni ekuseni usho ngokuhlonipha isonto njalo lo baba umsebenzi ngesonto kusuke ngene esontweni ngajoyina iphepha nje ithwe nathandazele labantu abangenamali laba abantu abangenamali bathandazela ngamasonto ngoba bona banamali babusiselini washo ibanikeze ngoba abanamali sometimes ibandla lithi siyokhuleka kwakho kunelwane ngoba lo muntu akanani akanamali akakwazi ukufaka mina ngiyinyanga yobethela ngo11,000 akanamali so uzofaka abazalwane bayomsiza ekhaya so the special session should asingene ngolesihlanu bomgqibelo ngesonto siphetha ngempopho ekseni ngempopho namalapho amhlophe umhla ka6 kulesihlanu isabatha umhla ka7 bese i8 abantu abafike ngayizolo azobe baqedelele ekseni ungabhalisa enombolweni kaMapholoba ethi 079 0453 446 079 0453 446 kodwa unelungelo futhi lokumshayela ugogo enombolweni ethi 078 544 736 okusho ukuthi
le number ugogo akayiyeki isho yini ake nisho ngizwe 0 078 544 1736. Siphuma kanjalo kwembukeli round 2 uyeza uza namananda adle isimanga sibonga kakhulu nakunena sicela nishale ifambe nishale nokonke ifambe enkulu. Siyiphetha ke manje siyiphetha ngalolu hlobo. Siyiphetha ngokuthi ugogo anicele nimphelezele niyobuka inqophamlando eyenzeka lapha emva kwenu afisa songathi nonke engathi uJehova mayembusisa bese nilula isandla kwabanye abantu. Gogo sithulele ukuthi siyokwenzani la eminyango. Ngibona abantu belobethuka nje. Uyabona? Bapholoba ngifuna ukuthi ngelelela ake ngithi umphakathi wami bapholoba ngifuna ashade inkani. Mina uma wakhe ufuna ashada welomfazi angahlale ngalomuntu engayishadanga ilodo. Unayishadela ngalo umuntu uma ukuthi ubehlulwa inkomo nayi inkomo eminyango ayisekweni alobola umfazi amshada. Mina ke noma ngesona isilo kodwa nginetswebana. Yes. Ukuthi ngayisi isilo. Ngoba nginento ke kungiphuthe yona. Uyabona? And nalapho ngiphuma khona impela ishiswe ekhaya lobukhosi, yabona? Okusho ukuthi ke ngifana nanoba noMateyu noma uSawula noma uPawula. Laba bakholwa ubalo. Sizophuma ke semnyango sonke. Singunge na inkomo sihalalise sibonge sishaya isithombe sihle sibuye sihle sapho kwelapha shaya isithombe esasukuma sonke. October sizoyiphetha kahle ke thina namhlanje abantu bahola imali thina sikhola into ezinkulu kakhulu kanza kwethu la iceleni kwami njengoba nibona nayo ingubo kanokusho akuyona ingubo yodwa leyi nenyanga enkulu uMakhosi Mngoma udokotela ke waziwa kakhulu endaweni yaseMgababa namhlanje ufikile ke la ezweni laseKonopia nganiza kwethu eAmerica White House impela uthi cha uzothi mfana kithi la ngangigcine khona ngimile ngiqhubekela phambili kuzoqopheka umlando ke abawudingayo nabahluphekile weba basondela sondela emkhunjini yaloyakhonizwa yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla abawudingayo nabahluphekile wona wesondela emkhunjini yaloyakhonizwa yeyishideli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yaloyakhonizwa Webabiyamba lengola webabiyamba lengola yeyigibela umkumbikanowa yeyigibela umkumbikanowa nawe sondela emkhunjini kanowa khonozwa kunolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala